akekho mfethu umuntu omele ukushaywa noma eseshayekile. What are you saying, mfundisi? Ngicela ungiphindela yona. Wethu umuntu mase seshayekile ungafuni ukuthi nama ngishaye. Nkosi yami. Uyabona? Nkosi yami. Akashawa ngowena bonke ukuthi bakushayelile yena. Okay. Khuleka hlala wena ubone uthule ngoba sebekushayelile yena. Hayi mfundisi. Uthi uNkulunkulu uthi ningaboyilwela nini uthi abanothula nina. Ngoba mina ngizokunilwela. Uyabona ukuthi mawusulweliwe awudingi ukuthi ukhulume. Uyabona? Yenzeka mhlambe lo muntu ube nenxeba ukuthi wakade exisa ukuhlungu noma wayekade impilo yakho eyimise kakhulu. Alright. Understand? Kukhona lokho othola ukuthi let's say iphara lingenile laqhekeza kwami ngathi ngiyadlula suddenly ngakusasa kushawa imoto. Nkosi yami. Akumele ngisizakale ngalokho. Nkosi yami. Mfundisi uthini? Mfundisi sasikhulume mfethu kahle lethu ake sijule namhlanje singagxumisa abalaleli ekhaya ngathi unomlalelo ofuna ukugxuma uthi I need to be motivated to gxume qala usuku ngigxuma ake siye ukugxuma namhlanje mfethu ake sikhulume mfundisi Hadebe kahle sixoxe bekulento yabo so nomethe noma abona masusushayeliwe mfethu mfundisi Hadebe masulweliwe abona mfethu mina kunomuntu mfethu engeke ngisho ukuthi kwebe ngimbhaqaza. Yes. Bengeke ngimbhaqaze kanje. Alright. Ngokuhle kakhulu mfundisi Hadebe. Bethu yabona bethu makunabantu engisho ukuthi mina ube bekade ngimshaya mina ngisiphinselela mina. Bengeke ngiphiniselele kanje. Uyabona so uyabona mangabe uzophinselela uzoshayelwa abantu. Nkosi yami. Ngoba kunezinye izinto noma amanxeba esibhekana nawo noma ubungozi noma ukulimala esibhekana nawo ngenxa ukuthi kunabantu esabakhalisa. We understand that. Yes, sabakhalisa bangalwa. Mebengalwanga mfowethu kanti khona abantu abayosishaya phambili. Wena ke masumbone seshayekile. Ungalinge ujabule ngenxa ukuthi umbone useshayekile. Oh my God. Ngoba mfethu uyabona zimbili indlela zokushaya umuntu. Yes. Kunendlela zokushaya umuntu physical. Kube khona indlela zokushaya umuntu by weight ngomlomo nangokukhuluma. Uyabona mfethu uma mfethu uhleka umuntu mfethu uhleka inxeba lo muntu. We understand that. Kakhulu mfundisi. Ukumshaya lokho vele. Kodwa mina ngizothi imlalelo ligwa ungamshaya eseshayile. Ungayishaya into esishayile. Ungayishaya into esiphansi vele. Akazi ubuyazwakala ndlento. Bathi ngesilungu mfundisi do not kick a dog when it's down. Awuyishaya babesiphansi yeke besiphansi. Hayi mfundisi Hadebe. Uyeke futhi besiphansi. Uyabona bethi inja mangabe isishayiswe ezinye imoto. Nkosi yami. Emgaqweni mfethu senza sure ukuthi siyayivika. Sibuye eceleni ukuthi kunenja elele emgaqweni eshayisekile. Asishayisi sishayisiwe. Alright. uNkulunkulu kunento eyodwa ikhulumayo mfethu eBhayibhelini. Mfundisi Hadebe. Uthi ufika yena uqalekisa le ndoda le kwakuthiwa ubani umfana lo kwakuthiwa uKhayini. Nkosi yami. Uyabo? Uthi ngeqalekisa weKhayini. Abantu abakubulalayo bakuvukele bakubulala. Mfundisi Hadebe. Kodwa mebekubulalile bona labo bantu ngiyophinselela ngendlela ezizikhombisa kubona. Uyambona uNkulunkulu ukuthi uthini leshoyo. Uthi noma mina Khayini ngikushaya manje. Kodwa bayobukisa ngawe nabayokuhleka ukuthi ngishayile ekhayini. Ngiyozibuyiselela kubona ngendlela ezizikhombisa. Ngizothi imlalelo weligwa FM ungajabuli ngenxeba lomunye umuntu. You know what ukuthi mkwethu siyalimala wenyamboze silimale sisenza kahle. Inxeba bethu liyavukela noma wenza kahle uyalimala uhamba kahle. Uyalimala bethu uright kubantu. Uyalimala bethu ubathanda abantu. Ulimale bekuthanda abantu. Ulimale ubazonda abantu. Ulimale ebekuzonda abantu. Uyalimala noma ungenza kahle noma ungenza kabi kodwa uyalimala inxeba bethu into efikela kanombala. And bethu kunalento eyenzekalayo uma sinenxeba. Futhi noma kuthiwa bekade uyisigila mkhubu yini kodwa uyawadinga amabhandishe esibhedlela. Wefethu noma kuthiwa mina ngingawumfundisi kodwa ibhandishe ezobhandisha umfundisi nezobhandishwa
njengoba bethi isigila mkhulu liyafana liyafana mfundisi Adele ayihluki mfethu aliki ibhandishe engcwele hayi Nkosi yami aliki ibhandishe engekho ngcwele alright wonke amabhandishe afana kushiwo nguleli ibhandishe lizobhandisha owenza kahle kodwa libhandisha nowenza kahle bese limele uyabona mase silimele sonke sidinga treatment efanayo mfundisi Adele wethu ungamshayi umuntu bethe angakayitholi i-treatment linda treatwe kuqala bese uthi lento odlule kuyona kungenxa yamaphutha kungenxa yamaphutha wakho yayizwa mthetho isho ngeke ngathi mfethu ngeke ngilibokeka libona iphutha umuntu mangabe uzomgxeka esashayekile ayi mfundisi Adele uthini linda umuntu aphole mfethu bese yamgxeka ngeke kuze umuntu mfethu engani uyabona bethu into edala ukuthi abantu yabo sibakhamfathe mfethu sibakhamfathe mase sebe right mfethu sithi uyabona la udlule khona seka right useka right mfethu kuma senses zakhe manje mfethu inxeba likwenza ungabi kuma senses sangizothi empilweni mfethu mangabe unenxeba mfethu ubani mfundisi Adele kunebhandishi mfethu olibhandishwa ibhandishi lisizaphi mfowethu lisiza kuphi ibhandishi alipholisi isilonda uthini mfundisi kodwa ibhandishi mfethu livikela isilonda ukuthi sisheshe siphole sivikela isilonda ngoba mfethu ibhandishi isilonda inxeba lidinga ukufudumala leka kubo mfethu kunabantu abazovuka kube ngazuthi bazokomapha kube ngazuthi bazokududuza kanti bambi isilonda sakho bambi inxeba lakho uyabona umuntu bangabi impukane ehlele enxebeni lakhe kuba ngazuthi hayi ziyamfudumeza kanti ziyalimba inxeba lakhe kunabantu abangapholi namhlanje mfethu ngenxa yokuthi balalela amagama abantu basondela kubantu abazobablema basondela kubantu abazobahleka nawe kubantu abazokuhlela amasulimele baleka kubantu abazokhuluma ukuthi la ukhona uphela okuqalileyo baleka mosenenxeba kunaba abantu abawubusika ozosondela eduze kwabo werafu kanti bazokwenza inxeba lakho lingapholi uyitshela to right mode nabo kanti benza ukuthi wena ungadluli la ushayeke khona mfowethu namhlanje ngizothi ungalinge usizakale ngenxeba lomunye umuntu ngoba ikusasa lakho awulazi you know what bethu ukuthi most of the time siyakhuluma namhlanje kanti tomorrow asazi kuzokwenzakala ngekusasa empilweni yethu engake bethu sigani mesibona abantu sicabange ngezolo ngekusasa lethu singacabangi ngezolo lethu lodwa singacabangi ngesikhathi esikusona sona kodwa ke sicabange nangekusasa lethu ngoba bethu inxeba bethu noma kuthiwani lishayilenzeke kanjani kodwa liyafana inxeba isongagwazwa isongadutshulwa isongabe car accident kodwa inxeba linye liyafana inxeba mfundisi ukuthi lenzeke kanjani iproblem yethu sibheka ukuthi ushayeke kanjani asibheka ukuthi unenxeba ake sibheke amanxeba kubantu asikabheki ukuthi bashayeke kanjani ukushayeka kwabo sibheke sebepholile mfowethu namhlanje ngizothi imlaleli namhlanje hlukana nokubukisa ngenxeba lomunye umuntu ungami ngenxeba lomunye umuntu kunaba abantu namhlanje abanezilonda inxeba liqala libe isilonda kodwa liqala libe isinxeba kodwa mangabe kube nabantu abaronga abahlale kule inxeba lakho yoba nesilonda esingapholi uzwakele mfundisi Adele